Kulamasonto amahlanu uPapa uFrancis oneminyaka engu-88 ubudala ubelashelwa isifo senyumonia ebesimhlasele kona womabili amaphaphu. Izindaba zokukhishwa kwakhe esibhedlela zithokozise amakhatholika umhlaba wonke. Inhlangano yababhishobhi iSouthern African Catholic Bishops Conference isimfisele ukululama. Sibonga uNkulunkulu ukuthi-ke sekufike lesi sikhathi ukuthi abuyele ekhaya, sethemba ukuthi uzoqhubeka njalo nokululama aqine ukuze akwazi ukuthi ukuqhubeka nomsebenzi uNkulunkulu amnisele wona wokuhola ibandla elikatholika. Kube nenhlokomo ngaphandle kwesibhedlela iJemeli ngesikhathi uPapa evela okokuqala namhlanje efasteleni lesibhedlela abelaliswe kuso. Njengoba esephumile esibhedlela, uPapa uyalelwe ngodokotela bakhe ukuthi aphumule kulezi nyanga ezimbili ezizayo futhi agweme imihlangano enabantu abaningi.